Right. Oh, useke. Guys, cha yabona mangathiwa kuthathela amafoni. Hey, Yo, Nkosi yami. angeke siphinde siphume phela ejele. Kwamuntu ongangene ngaze ahleke ethi hayibo. Akube yi-17 babhemi sanibonana ekuseni. Sawona phathas. Phathasi ndoda. Akube 17. Iy'nkunzi ophathazi. Ngase ngizongena umkhuhlane. Oh, asathanda ukuzenza nonchalant. Washo vele uthi nonchalant. Oh, shem. Kwanami ngaba nonchalant shem. Guys, mara kumnandi azizolo. Kuphi? Sikhuluma nje egroupini Hayibo, nami ngibangalile because benithule nini indaba iqale vele. Benikhuluma izolo. Hayibo, wena. ubukuphi wena? Bengekho. Angikhumbuli sikhuluma. Guys, nakakula. Yini? Upolisi ayo nawe ngathi usugula njalo mfana. Hey nayo zeshone lokho ekudla. It's no understand. Kwenze njani asa? Mama. Mama. Yebo mama. Angeke sithando sami. Yebo. Angeke. Awungeke boss uzenza kakhulu. Vali mic. Angisho ukuthi yeke. Engayivali. Sebakithi. Uthi uphethwe yini asana? Awu cha nawe-ke. Awu nawe-ke. I-PP. Yeah. Yini i-PP? Nazi i-BP. Ubethe i-peer pressure lana. Ngizicabangela yona mina ikhadi vele. Ngithi ngidlala nawe ngicabanga le nto lekhawusike ngempela. Nginesicelo. Serious bangicabanga yona mina. Angiyithandi le post. Right phela iyakuthanda yini? Ethula, ngizaqhubeka. Mari ngcono le kunale enye. Okay. Kunayo. Le nabantu abawumiliyoni ngiyifuna ngempela ke. Ngirazi nayo. Yimbi. Mbi. Nithi na promotion befuthi ngifake nama-post. Oh. Nahlekisa bo. Ngizogxila kulethu nje sodwa. Konje le date nge-18 fuck. Ngoba yini senanhlala thina sesibuka kakhulu. Hayibo. Hayi kahle-ke nawe. Nami sengizoyitshela kusukela kusasa nje ngiyayitshela. Phatha sicuphathele ukudla. Usakhona? Ngathi ngifuna kakhulu aromates. Baba angizingeni. Ngiyazwa. Yeah. Yeah, sure. Hayibo. Kakhulu. Uhleli nabantu? Hey, short division. Yeah.
Ah, Uhle kanzihle? Bengibukele ukhuluma noma? manje ngilokhu ngiyathela. Wena asangisho ukuthi uyayitshela ngithi uyedwa umuntu enise uyayitshela nami ngizofana Angisho ukuthi uyatshela ngibukela kuye vele. Please check your WhatsApp, the one on the photo with Jiggy Jiggy. Yeah? Ngilamamba phela kushuzi loyo. The one on the photo with Jiggy. Uba no Jiggy Jiggy la? Ngilamamba i-post yakhe nojikijiki mos. Sengizothini mina? Whoa. Okay girl, ngiyibonile ngizokuphendula ngisayenza ukudla. Nescape. Hello, Ngwenya. Ngathi ngizozela manje. Same. Cha niyaphapha. Okay. Ubona vele iposti izolo. Uba. Umafe. Mm. Yona kakule. Mafe. Asa. Ukoliswa yini? Wagula friend. Kulamamba. Yini la? Ngani? Shango view once bese. Eyanimbe. Nakhumbula kayizudo kunje group inesivlogela ngama message. Weba. Asayenzi vlog. Athi ha. Phone. Asa. Sitruco gift mfethu. Ziwasha napho Mthembu. Angimazi mfana. Ngikuva wena. Angikweleta. Hayibo uvuyo nina washonaphi? Ngicabanga leyo ndawo masuphuma ngokukweleta. Vele gaza imkweleta ngempela. Angazi nami uyangikweleta ke kodwa. Uma sangiyanyanyisa. Nemakavu. Asa. Uthini asaka? Nemakavu. Oh, Kadlala. awudlali friend eqinisini. Oshuthi ngicikwa yipost. Makhamba ipost niyagcwala kulo khunje. Yabanyanyisa kahle kahle le post. Yazi nazi ngikolota imali encane kanjani sengisaba nokumbuza ukuthi ayibuka kathi manje. Malini? It's 80 rand. Kwakenzakalani wawubolekile? Wayeyibolekile? Yena. Ayamkholwa kuvi. Hayibo guys. Hayi nami sengiyamkhola. Wachaza nje isimo sakhe sazwakala right hayi. Yabo. Nangale wachaza nje. Yo, okay, yeah, sharp. Waningculela, yabona ke nje. Awungeke lamamba mfethu ngeke. Nisegqoka kanjeyana kanjani asa?
Lamamba yini into uzihlale la wena? Yenzeni? Yini into uzihlale la? Phela bengipromoter. Guys, nami Sabi. Ngiyezani guys ngiyabuya. We. Guys, ngicela ngizoshutha nani phela. Ngawubazi. Khona umuntu engafuni ukuthi ebone ukuthi ube nkulu. Hayi sana. Happy birthday Melusi. Oh. Ungazongidakela ke mina masangweni ebu. Yes, masa. Ngingayivali. Wathi hayi. Fanele ukuthi ngiyapheka. Ngikhandle yabe ziqanda. Ngikhandle iqanda. Was uzolithatha. Yes. Ngokhuleka ngizolifaka la ku Ulifaka phi? Kwi-Uber. Delivered nje emnyango. Special. Guys namazi uButhemba. Mbani Buthemba? Asingena ku TikTok ngilalela izitori zakhe njalo. Buthemba. Angimazi mina. Ayina mangmas. Cela ubheke izini ngicela manje mina. Happy birthday guys kwenzakalani la? Awukusiyeke nawe. Yo. Guys mina ngenzani? Sizophutha ngempela ngoba wena uthi 18. Kanti 17. Sizokuphutha ngempela. Ungathi ubuza ungicelaphi? Njani baby? Ngiyaphila. Ngaphela nawe. Ngithenga ngena obubale obuphuma nje. Cha kunento bengiyenza nje yabo. Sidakiwe thina sibingenelwa ngani? Cha kwanele awuthanga ngibingelele ngiyabe ngisebhizi nani nisakhuluma ngibone nisakhuluma ngibingelele ngoba samangele nami bese Umbingelele kanjani uzisi busy pho? awuthi No ngiyabuza mase ukuthi cha umbingelelani? Sobaleka. ngenzeka ukuthi Waphela ukuthi sanibonani bese yasho ukuthi awuzi. Kanti ngenza njani? batho kwanele kodwa mamdluli Hayi iyakwazi oh Yo guys ngikhumbulile yazi. Same guys. Asayo lokho ehleka into engapheli lapha. Ngimbonile uLamamba. Oh. Nangu lamamba. Lamamba 4. Hey wena. Ngavula i-mic. Akasibingeleli manje vele ngempela uLamamba. Mhlawumbe uhleli nabazali. Cha ngihilanga nabo. Abazali balele ngalesi sikhathi. Akusalume ekhanda.